Lenye babenkinga into esibambile hey. Ebesho nje bexoxa abanye abafowethu abanye bakhala ngemisebenzi ukuthi sesixoxe bakubhede umsebenzi ayikho manje abanye sebezama nokuyiphilisa baba befuna umsebenzi yasemafemini imisebenzi ayikho usemakhosi umsebenzi khona uba yiphoyisa Amen. Oh, Amen. Especially sakho sasingathathi ungaqashile uthatha especially uyaqasha manje CV wonke une CV ithatha ifakwa emgonyeni apho uyohlala ekhaya uthi uzobili kuthiwa ayisokubiza Ujalo kanjani lokho semgonyeni Hayi. emakhosi thina sasazi ukuthi yabo makuthiwa lapha enza into njenge CV uya la waqala khona ukufunda akubhalele uthi principal yakho ikubhalele ukuthi hayi lengane bihlonipha phinde uye esikole sesibili Nkosi yamakhosi. kuthiwa hayi lengane bihlonipha uye high school kuthiwa lengane bihlonipha bese uhambisa leyo i-CV manje ibhalwa yimina ngibhalela wena Simende la. Ukuthi ikhelele isikhathi. usemakhosi Lokhu yaphezulu.